Thokozani amagumbi onke omhlaba, udokotela omkhulu, udokotela Madoda Endlela umthathu wendaba menzo wezinto otholakala ku-0788684878. Ungamshayela naku-066 360 5709. Udokotela omkhulu, udokotela Madoda Endlela umthathu wendaba. Bafowethu, kunenduku engibuye nayo la abathi iso lemali. Iyashaya imali lento le. Mawufuna imali, ufuna ukwenza imali, ikhona induku engibuye nayo abathi iso lemali. Lento inese lodwa, that is why bethini iso lemali. Nikhumbule zonke izithwala esinazo, wonke umcebe esinawo, asisebenzi ngegazi. Asihlabi imbuzi, asihlabi lutho. Mawuhlaba ungahlabela amadlozi akho. Hayi lento eyisithwala ozoyithatha le ekhaya. Lento esuka izosiza wena nomndeni wakho, na wonke nje umuntu osondelene naye. Ayikhethi imali yakhona. Iso lemali. Ayilenduku ijule kakhulu lenduku le. Yini ke efunakalayo uma ufuna iso lemali? Yenza kanjena. Awungitholele iziliphu zamabhenke awu3 ahlukene. Ungabi nendaba nebalance ukuthi leslip sinebalance encane noma sinebalance engakanani. Wena into ebalekile ukuthola lezi ziliphu. Ungakunaki ibalance yomuntu. Futhi kungaba isliphu sebhenke lakho. Kufanele kube nje into eseceleni yabona. Kungaba islip sakho lisesiqondene nawe. Hamba ucosheza abantu lapha. Bese ungiphathela lesi sikhwama. Yabona, ungiphathela lesi sikhwama. Ayilento ke hayi. Mawuneminyaka engaphansi kwa18 ungafuni ngoba ngeke ngize ngikunikeze lento ijule kakhulu lento le. Kufuneka abantu abaserious la ngempilo abasho ukuthi sengikhathele ukuhlupheka, sengikhathele ukuphila impilo yosisi, sengikhathele izikweletu. Njengamanje ngiyifuna lento bathi iso lemali. Iso lemali iqala nini ukusebenza? Immediately ufike esigodlweni. Lento siyayitesta. Lento uyayikhulumisa uthi usuka kimi usuhamba esigodlweni usuya kini, isuke isikufakela imali lento. Uthatha imali uthenga umuzi, uthatha imali uthenga imoto. Uma uthi userious lento uyifuna, bhuka, thumela uWhatsApp noma usend message noma ufone. Udokotela ubuyile emazweni angaphandle. Iyayishaya imali lento le. Ungiphathela isikhwama, iziliphu ezu3 bese ungiphathela ushukela u2 kg wakho. Ungawushiya ushukela omhlophe u2 kg ngoba lento idla lo shukela le. Lo shukela uthela kanye ngonyaka. Awutheli njalo, kanye ngonyaka. Then emva kwalokho imali ingena kuphi na? Ingena kuso lesi sikhwama lesi. Lento ngithi isuka iphakathi la. Ingena kuso ngesikhathi uyithuma wona kulezi indawo ezintathu lamabhenki awu3. Ikushayela imali ifake la, same time uthatha imali uhamba uyideposit ebank noma wenza noma yini oyithandayo. Kuba kuwe. Mawukuthi ufuna ucebo, ufuna ukuphakamisa impilo yakho, sondela ngikwenzele lento abathi iso lemali. Impilo yakho nomndeni wakho iphakame. Lapha ke umcebo lona oyosiza ngisho izingane zakho, oyosiza ngisho umndeni wakho. Thokozani amagumbi onke omhlaba, kusewe udokotela omkhulu, udokotela Madoda Endlela umthathu wendaba otholakala 0788684878. Ungamshayela naku-066 360 5709. Udokotela omkhulu, udokotela Madoda Endlela. Bafowethu la nginiphathele imfihlo ejulile. Mawufuna ukuphuma osizini, ufuna ukuphuma ezikweletini, ufuna ukuphuma exakekeni, ufuna ukuphuma ekweseleni. Nasi isibhomba mali. Isibhomba mali sisebenza kakhulu ekuthwebuleni imali. Eyayenza imali lento. Makukhulunywa ngesibhomba mali. Lo muntu utholakala eBrazil. Utholakala eBrazil kuphela isibhomba mali. Niyasibona? Isibhomba mali. Makuthiwa ufuna ukuceba, ufuna ukuba nemali. Ngalokho istress uyale nale udlala omashonisa. Yenza kanjena. Ngitholela indwango emhlophe ewu2 meter. Indwango emhlophe ewu2 meter iyo le engikhuluma ngayo. Mawusuyitholile le ndwango emhlophe bese ungitholela nali ibhulukisi. Awungitholela nali ibhulukisi uze nalo. Yabona ibhulukisi lami? Awungitholela lona uze nalo la. Bese uthatha le ndwango. Sithatha le ndwango lemhlophe. Sifake la ibhulukisini lakho. Yabona ibhulukisi lakho? Bese sithatha nasi isibhomba mali. Asibona isibhomba mali sesisithathile nasi isibhomba mali bese sihlala la. Bese ungitholela ilast number imali la eSouth Africa oku200 rand. Now 200 rand usutholile. Bese ubeka la phezulu kwasi isibhomba mali. Bese ubeka isandla uyakhuluma sibhomba mali, sibhomba mali. Ngithi ngicela ungilandele imali, ngifuna imali, ngifuna ukuceba, ngifuna ukuba right. Emva kwalokho bese uyasuka, uyayithatha le mali uyikhiphela ngaphandle. Usuyavala la ibhulukisini lakho. Usiyalivala ibhulukisi lakho. Usiyalivala ibhulukisi lakho. Bese uthatha le mali le, ungiyela nayo ezitolo. Uye nje ezitolo. Mhlambe ungaya ePick n Pay noma eCheckers noma eNakuzaneni eShoprite lezi zitolo lezi ezinkulu. Mawufika lapha yana
ethilini ufike uthenge ngale mali uthenge into ezokwenza ukuthi bushintshe ungayithenga i-airtime ka-29 rand uVodacom noma uMTN mawuyithenga le airtime uqinisekise ukuthi ushintshe abazokunika wona uyawuthatha uzowufaka la phakathi kwisibhomba mali bese uyavala esuitcase lakho emva kwalokho bese uyasitshela isibhomba mali phuma kungilandela imali yonke imali asebeyisebenzile elapho othenge khona izobuya sometime lento uyayithwebula imali eyidonsa izoyifaka la bese siyahlala in 20 minutes in 20 minutes imali isuke isingenile yonke la phakathi angikunikezi lento bafowethu singakayitaste siyayitesta nawe sihambe nawe siye ezitolo ngikunikeza yona siqalile isebenza usifaka imali uthatha imali uyifaka ebank ayinambandela le mali bafowethu asihlabi le ekhaya igazi asilichithi sondelana eduzane nizocela uzothwala uzophakama azibulali ithwalo zale ekhaya ngoba igazi asilisebenzisi udokotela omkhulu udokotela madoda endlela umthakathi wendaba menzo izinto thokozana awu nina bokuhamba nabezizwe ndoda amadoda ngikhuluma nawe Sikhundubevu nangu baba uZondi ukhathazekile uhlukumezekile lo baba uthi uhlushwa umfazi wakhe uthi umfazi wakhe uyafeba uthi uhamba ngolesihlanu azabuye ngomsombuluko ekseni abuye edako utshwala abuye nephente engaligqokile uthi akafeba ugila imanga uyacela madrama khulu nimsize hayi imbulaleni umfazi wakhe uthi imbulaleni impela umfazi wakhe mshayeni madrama khulu awukhulume naye Sikhundubevu uthi mlekelele impela Sikhundubevu senkingeni mlekelele impela kakhulu uthi hayi usehlukumezeka iminyaka usenze konke usekhulume nabakubo nabo bakhulumile nabo behlulekile manje uthi hayi akakhale kanye mshayeni lo mfazi hayi mphuthumeni ndoda endala mphuthumeni Sikhundubevu msheshiseleni impela ngiyacela Sikhundubevu hayi uhlukumezekile lo baba ngiyacela ndoda endala hayi bathi bazombulala bazokusheshisela bazokwenzela hayi kulungile siyabonga Sikhundubevu ndoda endala